And we have our second guest, ubhuti engimnaye la kahle kahle noma ngathi ubhuti omdala engimnaye lana. Ubhuti omdala sawubona. Sawubona Ntokazi kunjani? Ngiyaphila unjani? Siyaphila. Ngicela ukubuza ukuthi ngimnobani namhlanje? Umina Siyabonga uwakasibiya owaziwa ngoQapsi. Oh, okusho ukuthi ngingasho ukuthi ubhuqapsi. Yes. Oh, okay. Ubhuqapsi ngicela ukubuza ukuthi uqale nini ukuba usonkondlo? Number 1 ubhuqapsi akayena usonkondlo. Number 2 ubhuqapsi akaperformi inkondlo kodwa namhlanje ke sikhona ke la ngoba ngiyi-guest yama guest akhona uzothamela umcimbi wosonkondlo. Ubhuqapsi umsakazi aphinde abo MC umethuli wenhlelo ku-TV kanjalo na ku-radio yabo. Okay, okusho ukuthi ubhuqapsi is our Lokis Bhuqapsi. Siyabonga kakhulu ukuthi uze Nkosi yami uzosupporta as Sunday Poetry Picnic namhlanje under eBukhosini Media. Siyabonga kakhulu ukuthi ube khona bhuti. No, siyathokoza kakhulu mfethu nathi kuba khona kwethu. Siyasakhula umsebenzi wezinkondlo, umsebenzi onamandla lo, umsebenzi lo oshintsha kakhulu impilo zabantu. I-vision Bukhosi yaseBukhosini Foundation inhle kakhulu sayiseka futhi sohle siyeseka kakhulu siyabonga. Ngicela ukubuza nje kancane Bhuqapsi ukuthi ungathini kumuntu osekhaya obukela njengamanje ukuthi ungathini kuyena makukuthi ufuna ukuhamba ezinyathelweni zakho njengomsakazi and a section. Ukuba umsakazi number 1 kufanele uyihloniphe wena, Yes. uhloniphe abantu, kufanele ufunde ngokwenzeka endimeni ezokusakaza bese uba nothando lokutheni lento ofuna ukuyenza into ngempela nothando nayo. Asingenele ukudumala kodwa ukusakaza it's part of umsebenzi ubizo lomuntu akawenza. Umsebenzi womuntu akawenza ngenxa yobizo. Yes. Hayi ngiyabonga kakhulu balaleli lapho ke emakhaya ngiyathemba ukuthi nani nizwele makuukuthi kukhona okucoshile kuBhuqapsi njengami then clock it. Siyabonga.